Kusekuseni liguqubele izulu. Ngiyavuka ngiyageza njengengane encane. Ngilungiselela ukuya esikoleni nangempela ngigeza ngigqoke njengabanye abantwana. Ngifaka umfanzwana wesikole. Ngihamba ngilinde itekisi. Ngisesitobhini sangakithi. Iqhamuke ngempela itekisi leli. Itekisi elibomvana. Ngiligibele mangifika kuleli itekisi. Kukhona osomaciko okwazi insele. Ngosicela umfoka mpungosi iqhawese lapha umula. Ngigibele athi umshayeli wekoko bengicela uhlalesele umfanyana lawo uyaphuthuma. Ujakhile esikoleni. Nangempela ngihlale phansi. Ngathi mangihleli eduze kosiso impumputhi. Athi siso impumputhe sanibona futhi. Ngithi yebo. Athi una ngoba ufundile bengicela ungisize bandla bengicela ungifundele incwajana nayi incwajana encane ipheshana ngibhalelwe lisoka lami elahamba la kaNdunga laduma la ngishiya le incwajana nangempela ngiyithathe ifundiya kanje ithi kusinda kuyehlela angisakwazi nokubekezela inkumbulo iyangihlasela dalibuya ngikhumbula ukuzibona ngina ngikhumbula ukuhlela eduze kwakho ikhumbule iphimbo lakhe lemnandi singitshela ukuthi uyangithanda cha kodwa cha empeleni ngikukhumbula ngivala incwadi ngimbuyisela udadewethu ngimbone mama Theka aphendula ukwazi insele emuva athi wedade ngempela ngempela lisoka lakho uyalithanda athi lo sisi yebo ngiyalithanda bengicela ukubuza wena kwazi ungenephi la kulezi indaba esixoxa lapha ngaphambili ngoba phela wena awungeni lapho uhleli lapho ngemuva athi kwazi angilo ukuthi isisho sithi ubuhlungu besicathulo buzokala onyaweni kanjalo nobuhlungu bothando buzokala enhlizweni asathanda umuntu isiqu sakhe epha sesithanda lokho akanakhe ephaketheni ungashabalala kuphethe esandleni nothando lenyamalala enhlizweni athi lo sisi okusala ngiyamthanda isoka lami leli usofahlahlane wami lo akhuze imhlwa lokho kuthiwa kangihlalise lapha eduzana athi hey khiphi athi mntana lo uthando lohlanga ngogcina amafilimu nolamanga mhlawumbe wazi ngoba namadoda nongomadoda nithi swazalana manga njalo nje nesandla yashaya esifazaneni ekanti ke nane izingane zami nezizulwane samambhawu niyanatha niyaphuza niyacepheza nisazana nongibathi niyakhuluma nikwazi nokuthula ngakho nokhukwana ningenamizi bazuluni banivakashela emafletini ngoba nisakwazi ukubekezela ngithi mshayeli bengicela ungidilize kulesa stop ngoba le tekisi ngathi ninezinkinga umbulele lo sengihlela ngenzansi wakasithola ngiyaba